Ngiyabingelela kubapostoli namapostoli nabazalwane bonke egameni likaJesu. Okokuqala engizocela uma ngumthembu lokhulumayo sizothola i-report from i-catering. Sizocela abazalwane, ngiyacabanga ukuthi ikomiti lethu like lakhuluma emabranchini kulaba abasuka behamba ngama-group abanama-branch. Ngisicelile ukuthi ibona abazokwazi ukubhekelela ukuthi obani baphethe izitshobana abangayiphethe. Thina la sizocela laba abahamba ngabodwana uma kukhona ongasiphethe isitsha noma ongayiphethe inkomishi noma angaphethe isipuni, sizokhipha kuzoba netafula elikule yandlu engenhla ngaphandle emnyango. Kuzobe kunetafula kunebhuku ozobe ebhala. Siyacela ukuthi umuntu uma yakhona uzofika athathe ispoon, athathe iplate, athathe inkomishi. Uzoshiya imininingwane yakhe khona. Ebese kuthi uzokuthatha namhlanje makhona ongakuphethe uzokuthatha namhlanje. Ebese esigcilela khona yena. Kuzothi Sunday after itiye ekseni uzobe sekuphinisela futhi. Siyacela masukuphinisela unganikezi noma ubani ozohlala egcekeni. Kodwa uhambise futhi kule tafula ubhalise kulo, ufike ubhalise futhi ukuthi uyaboyisa. Ngikhuluma ngalabo abahamba bodwana. Laba abasuka emabranchini yaqabanga indaba yabo bayisothile before bezela. Okwesibili okunye osikhulekile abazalwane bakhona ngoba sesinamakomiti ngokusiza ngama-branch. Makhona ohamba yedwa ofisayo ukusiza ekitchen engeza sizomfaka la simfaka khona ekhaleni. Ebese kuthi masekudliwayo bazalwane ngicabanga ukuthi ngesibaningi ngoba babekho. Sizokudla nje ngokujwayelekile, sizobeka amatafula lapha ngoba vele omama bodwa bakhona besifazane. Amatafula mhlawumbe azoba u2 noma azoba u3 sizobona ngokuhamba kosuku. Namhlanje ngiyacabanga sokwenza idishi eziwu2 egameni likaJesu. Sizozenza nje sibeke la noma indawo ikhona. Ngiyacabanga ukuthi lokho kwamanje makhona okunye okuvelayo sizocelela imithuba sinazise uJesu Kristu inkosi.